nababayingcwele. Ngiyabonga umkhandlu oyingcwele wasezulwini. Ngibonga ukumenywa uNkulunkulu phezu kwale ndaba yakhe eyingcwele. Mhlawumbe ngingakaqhubeki no lokho uNkulunkulu angasa ngiphe khona. Ngiyacela ezulwini elanga eliphumile liphezulu kwabayingcwele bakho. Ngicelayo Nkosi ukuba leli langa mali bambatha abagulayo lisiqede izifo. Bese Nkosi usembesa isibusiso siphindwe kakhombisa. Bangcwele benkosi, ngime endaweni enzima. Ngime endaweni engajwayeleki. Ngiyacela ezulwini ukuphiwa amazwi okuza ukuthi Inkosi mayehlela kwabayingcwele bakho abavele emagumbini omano omhlaba abe ukuphila baphume bephethe endlini kaJehova. Ngizocela incwadi kaJohane 6 evesini lamashumi ayisithupha nesikhombisa kuya kwelamashumi ayisithupha nesishiyagalolunye. John 6 verse 67 kuya 69 ufaka isithupha mfowethu. Ngo-April obunzima emhlabeni ikhukhula. Lapha ngezansi komuzi ebuhleni emndenini wakasibiya kwahamba abantu abathathu. Watholakala oyedwa, ababili bangatholakali. Base beyenkosini unyazi lwezulu. Bafike babike isithi Inkosi hambani nifune abanye abantu bengibathatha ngibajikijele phezulu ezihlahleni. Injani indaba? Mhlawumbe ngiqala kanje ngamabomo ngifisa khona kule nkonzo ubanabe azi ukuthi uphambi kaNkulunkulu. Amen. Uthi abanye bengibathatha ngibajikijele phezulu ehlahleni hambani nifune babuyele emuva bafuna bathe mabefuna bamthola phezulu omunye esihlahleni omunye wangatholakala. Injani indaba? Base bebuyela enkosini sekuvela isibonakalo sobabona lo omunye umntwana ongatholakali edlala kude nebala. Ithi Inkosi labe edlala khona ila ephelele khona mthatheni namashesha ngena nimngenise ekhaya. Ngoba ikho into engekho la ekhaya Nazaretha ingcwele.
kwakhuphuka insizwa lapha ngezansi mawukhuphuka lo mgwaqo webhuqu othi mawuphuma ebuhleni ufika lapha kule ndledlana ekhwebukayo ephuma ngaphandle komuzi. Kwakhuphuka indoda lapha izobika naye hanjelwa abantu ababili. Ithi inkosi hamba nimfune uzobathola. Kusho inkosi yomusa le phambi kwethu. Amen. Wahamba wafuna uthekazelele kwaqhamuka ibhanoyi elalitakula abantu lemkhipha phansi emfuleni umzinyathi. Wabonakala eguqa phansi lo baba wathi ngiyabonga nyazi lwezulu. Sombonga nini uNkulunkulu. Amen. Ezweni lakithi eMbumbulu ngoJuly ngithi into insizwe kaNdulinde ukuthi khona abantu bakomkhize bafuna ukubona inkosi. Manazareth shembe akabonakala. Awukwazi ukubona shembe. Ngase ngithi konje ngizokwenzela bahluphekile laba bantu balahlekelwa isalukazi sabo unkosikazi wekhaya umukele ikhukhula katholakali kusukela ngoApril kwaze kwaba uJuly sebehlanza ngedela bathi abenze kuNkulunkulu wabantu. Mhlawumbe uzobanika umhlahlandlela ukuthi uma umuntu engatholakalanga ehambe nezikhukhula kuzokwenziwa njani. Ngase ngifika la ekhaya sengihlupha umfowethu uNcube. Shumayelwe inkosi. Ngithwalele abantu angazi uzokwenza kanjani nawe kodwa ngithwalele abantu bayisenkosini. Basha abantu othi ucela isicelo kubona bakulalele. Wabathatha. Ngube wenzani ukusabasaphi labo bantu wathi izathu ayifani. Izathu ayilingani. Bangena basebeyazibika kumkhululi weyibodwa njengoba silapha phambi kwenkosi siphambi komkhululi. Akakhulule isematilongweni kuphela laba lapha emhlabeni nakwelizayo. Basibika uNkulunkulu balindele ukuthi uNkulunkulu wethu athambani niyokwenza kanje. Uthambani nimfune nizomthola. Bahamba bamfuna kusukela ngoJuly, August, kuthe ngoSeptember isinamela inkosi kulelazwe laseMbumbulu yafikela lapha ePhumlane. Bangakhathala laba bantu baphinda beza abayigqokile kube mhlophe. Bafika bazibika ithi inkosi hambani nimfuna nizomthola. Baphinde emuva October insizwa yahamba nezimala sizayo. Kwase kuvuka ivondwe ezansi nomfula ngase ngonyameni kwavuka ivondwe lahlupha lezi mala silayihlupha zalisuka zalidumela labaleka leli vondwe layiphosa efokozini uma belandela abanikazi beyimalasi lapha kuphose khona ivondwe bafika isidumbu senkosikazi yakamkhize. Wenu fanele ukubongwa ngiyakubonga ngiyakubonga nami
uJesu wathi kwaba 12 nani nithanda ukumuka na? Abantu ke bayathanda ukugudluka kuNkulunkulu. Bayathanda abantu ukuqhela kuNkulunkulu. Uyababuza ke abafundi bakho ukuthi nani niyathanda yini ukugudluka kimi, niyafuna nokumuka kimi? uSimon Petro wamphendula wathi, Nkosi, siyakuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. 69 Siyakholwa, siyazi wena unguKristu indodana kaThixo ophilayo. Amen. Ngiyakholwa kholwa kuyise uyesana umoya oli uyigcwele nakuyinhlangano Inkosi yamazulu nomhlaba isesiqwini sesibili amaNazaretha ayithi ilanga yayise gospel ithumela abantwana ku driver wayo ithambani nitshela udriver ukuthi ngesikhathi esithile siyahamba siye eJudea. Afika amakhosazana ambikela buye nempendulo ethi hamba utshela ubaba ukuthi ngiyagula kakhulu ngeke ngikwazi ukushayela imoto. Wayelele phansi engakwazi ngisho ukuvuka. Bayibikela inkosi ithi inkosi hambani nimtshele ukuthi ngithenge isikhathi esithile siyahamba siye eJudea. Bamangala abantwana ukuthi lo muntu olesa simo konje imoto uzoyishayela kanjani ngoba uyakwazi ngisho ukwenzani. Babuyela kuyena bamtshela uthi hambani ningicelela inhla isuthi izongilungisa ingigqokisa ingiphukudla ibisingidatamisa ngesikhathi esifanele ngisenkosini. Yafika inhla isuthi yamgeza yamgqokisa naye iyazindla ukuthi lo muntu uzoyishayela kanjani imoto. Siphambi kaNkulunkulu maNazaretha. Amen.
bemthatha bafike bambeka phambi komnyango wenkosi waphuma umntwana noKhiwa ubeka ezandleni zika driver. Baphinda bamfukula bamnyakamisa bamsemotweni. Wayivula usezandleni zenhla isuthi. Waba ukuhlala sihlalweni monye ukufa bekumphethe uthe bonakala wayesenza zonke izinto emotweni. Wayishona ukuthi ufanele nohambo. Uthe bonakala wayiphuma izungeza. Babuzana ukuthi kanti obegulu bani. Wayidumisa imoto wayiletha phambi komnyango wenkosi yaphuma yangena balithatha uhambo. Imoto bengasafinikisi. Wathi uyabheka ecala kwakhe inkosi ayisekho. Kodwa imoto ayikazi ihambe kancane futhi ayikazi ime. Umethi yaqalaza sisemva kwakhe. Babili bahleli bayaxoxa bajulile. Wathi ngenze njani? Kodwa ngoba ngitsheliwe ukuthi ngiyeJudiya ngiyakhona. Waqala iphambula imoto afuna ibani uqinisekisa ukuthi yona inkosi engisuke nayo igospel. Uma bheka phakathi emotweni impela yona inkosi ilanga. Pho ihleli nobani? Yena lo hleli naye ungene nini? Ngenze njani makunje? Yathi inhliziyo hamba wena utsheliwe ukuthi kiwe Judiya. Wabuyela emgaqweni omkhulu. Yathi imoto bayijika ithatha indlela ekhaya eJudiya. Wasiza isilwane sasezulwini sasiphefumula lapha eduze kwakhe. Sathi hawu sibanibani kade sengilele. Yeah. Sihlolisise kahle maNazaretha indaba kasha. Singalandeli nje. Sigcina sesimkhuba. Sigcina sesimphazamisa phezulu kwentaba. Uma befika eJudiya upaka imoto. Siphume isilwane sasezulwini singene endlini. Naye ayekwelakhe idokodo. Waba ukubeka phansi uhlangothi ukufa bekumphethe egospel. Kwabuya njengoba kunjalo. Ithi inkosi ekuseni bantwana, hambani nongibhekela udriver wami nimphukudla. Uma befika abantwana bamfika umuntu banganezibi, babuye begijima bathi baba, lo muntu ubuhamba kanjani nayo nje? Uthi kwenze njani? Uthi akagule libe kuhle. Yasukuma inkosi yathatha umjiva wamakhosi. Umjiva okuthetha amaqala. Yayisiphuma. Yaya edokodweni la kulele khona lensizwa. Yafike bambelela ngapha nangapha. Okondeni lomnyango wedokodo. Yayisimbheka ngamehlo. Kanti wasuka ilanga shembe lahlala phezulu kogulayo. Isikhathi wayesesuka zangatholutho. Abazama khuluma wambheka ngamehlo wayesesuka eflathela wathi mayingena endlini wayesukuma emva kwakhe udriver wakhe sukuma ezenzela yonke into waphila ibonga inkosi. Sengizohlala phansi ilanga libalele. Ufike indoda emzini wasebuhleni. Le ndoda yasebambathe. Ilinyalelwe ekhaya umhlobo wayo. Kodwa imali yokubimfihla inayo. Yayisilulekwa umakhelwane wakhe nayo ngesili Nazaretha. Ngoba uhlamba kuyena uMaNazaretha kuphela. Owabantu bonke. Awuya mhlawumbe ushamba uzokusiza kule nkinga obhekene nayo. Yasukuma lensizwa ahlonipha yahamba yeze ebuhleni. Yathi mase kusela abantu abambala bayifike enkosini. Isibonile nasetafuleni lapho ukuthi kwenziwani. Yasukuma inkosi yangena endlini. Yayisisikhalela lensizwa bayiduduza bashumayela ukuthi hayi njengoba usungenela ekhaya ukuze ukufuna usukutholile. Wathi hayi nizokuthi anazi ukuthi ngihamba ngani. Le nto ngihamba ngayo ngikwazi ukuvela ngiyithole. Bekufanele ngibone shembe.
wayesevela phezulu esitezi wathi wasibanibani embiza ngegama likayise naye qalaza bayitshela ukuthi kubizwa yena ngoba akaziwa umuntu lapha ekhaya baza bamthinta bashumathela inkosi biza wena ngesikhathi eqala ukunaka engazi noma fanele athi amen noma fanele athi shembe noma fanele athi we yaflathela inkosi yasithela isikhashana kwaqhamuka inkosazana yathupha usibanibani kwathiwa nangu ithi inkosi sibike la uthe mayifiyaqala ukuyibika waphuma ungalo zinde waphuma sengathi usehlukana nomjiva umjiva usuhamba kwelinye izwe yena ukwelinye izwe yafika yema phambi kaMbatha wathi miyeke mntanami akhulume nami wenze njani wathi baba ngihanjele umhlobo wami imali okwangimfihla yikho ithi inkosi uyangibona Mbatha uthi ngiyakubona wayesephenya umjiva ngoba inkosi umisiza phakathi kwethu izothetha amacala ethu ubona impahla igqokile ngaphansi uphenya umjiva uyangibona wathi ngiyakubona wathula isigqoko ekhanda wasiphendula phambi kaMbatha uyasibona lesigqoko wathi ngiyasibona uyakwazi ukusibona ngelinye ilanga wathi baba ngiyakwazi ukusibona wayesethi kulungile hamba emgaqweni othile eThekwini phambi kwebhenki elithile ngo11 ngizofika bese ngikusiza ngesikhathi asuka ekudluka phambi kwenkosi yasinda ukuthi ushembe uyangilahla yini abashilo kwanginika imali bathi ngoba ngabonile amaNazaretha benikela akusiyona imali leya ayikho imali la ekhaya akho ngisho isent uhamba uyazinja bayifika ekhaya awungena umakhelwane wakho uyambona sefikile umakhelwane wami uhambe kanjani uthi angibuye kamabuyazi kwenzekeni uthi ushembe ungicisha imali isidanasi uthi sohlangana eThekwini endaweni ethile phambi kwebhenki elithile uthi umakhelwane wakhe awumbatha umuntu umehluphekile uyalalela hamba uye lapho ushembe esho khona ngizokuphelezela futhi ngizokunika imali yokugibela ngeke uyikhokhe ume namanga ushembe ngufakazi wakho base behamba bafika bema lavula ibhenki washaya u10 washaya u11 umbhekwa akaqhamuki wathi yabona ke makhelane ngikutshelile uthi umakhelane wakhe Mbatha uhluphekile uthi yebo wathi linda sizobuka isikhathi seyimoto uma kuphela imoto zezwe lakithi sobe sesiyasuka la bese sihambe sixoxe ukuthi ushembe unamanga uthenga past 11 siya 12 kwase kusuka isishingishana maNazaretha itheko kuseyitheko hayi lamaxhaphoze sihamba ngona namhlanje wawuthi mawuye eThekwini uthatha isicathulo sakho namhlanje ucabanga amabhuzi namadadla ngoba uhulumeni ophambi kwethana indaba nabantu kwase kusuka isishingishane sahlanganisa amaphepha notshani ley'ntuli senza lesishingishane babaleka abantu bangene ey'tolo zama lezi insizwa zombili uma siphambi kwabaleshingishana kwaseqatha isigqoko sengathanga la ndawo engena ngasekhanda ibheke phezulu uma lunguza phakathi umbatha ngesigqoko esithathe lunguza phakathi uyafika phakathi khona icheck
libhaliwe leli check akusilona leli elithatha insuku ezisikhombisa oyikhipha manje uyithole manje 1900 rands lase liyasayinwa AK Shembe wasakuduma ikhanda kule ndoda ukuthi manje into enjenziwa njani athi umakhelwane wakhe ilimbatha ngesikhathi besaphikisana ukuthi bangene le bank noma behambe sanyamalala isigqoko sendlondlo yomsa wasala necheck esandleni wangena ngaphakathi aseluleka umakhelwane ukuthi wambatha mawuboshwa ngufakazi wakho ukuthi uboshwe ngenxa kaShembe wangena wabeka ipasi lakhe phezulu kwecounter wabeka icheck lakhe walithatha walibukuthela wathi ufuna malini ngemali wathi ngifuna yonke wadonsa idraw wayithela phezulu kwecounter ngesikhathi eyithela uyithela uyayibala ngoba asenazo isikhathi sokuyibala wayithatha wayiphonsa esikhwameni waphuma wakhanjona uhambo maNazaretha lo wakambatha wayehamba sakubaleka ngoba lento emehlela kayikholwa wafika nje wahlala esihlabeni sochuku lesothi mawuhlala kusona athi umsizi kadriver kodwa indawo ingaka uzihlalela ngoba yini awuyiphathe kahle wena baba athani uzobadedela bangena ufuna amakhambi amaphoyisa eshike kuqala ijani daba wayise yaziyagcwala imoto aqhamuka iphoyisa uhambe ebheke emuva aqhamuka ilutho wazwayo uthi abantu babesendleleni uthi makhelane wami le mali angiyinayo ekhaya ngiya emakhazeni ngiyokhokhela umuntu wami umehla ngena ngingakusiza baba ngizokhokhela usibanibani wakosibanibani osenesikhathi esingakelele la ekhaya uthi lona osebenzayo lapha eoffice uthi hawu ukhona indoda oh ngithanda phakade kuwe babesho kuJesu namhlanje sisho kuwena nje umsi uNkulunkulu wabantu uNkulunkulu waseAfrika usitobele ngiyaziveza usikhobo yeko hayi uthi lana kufika indoda igqoke ijazi elimhlophe nesigqoko esimnyama yeyisiyakhokhela indleko wena ngikulindele kwani ukuthi ucela umzimba uye nawe ekhaya wathi ngikhiphela manje uthe efike ekhaya maNazaretha wayesekholo ukuthi uShembe inkosi amen nje Musa somnganisi siqhubelisa lokugeza izono zethu themba labakholwayo ngicela kuma Nkosi kulelizo sungiphelana lapha Nkosi ngishayise khona ongithathelele nhlanhleni Musa bengizama nje bakufanele inkonzo kaNkulunkulu iqhubeke Nkosi busise izwe nelizwele
Siyabonga amazwi amnandi sothi umfundisi wenkosi inkosi izimbusisa. Sizobala inkonzo yesabatha yasekuseni ngesihlabelelo semakhulu 225 225 sizocela uMshumayeli Ngcobo wasisiyavuka 2 asona lesihlabelelo inkosi imbusisa. Nkosi kusupha mabangcwele. Namshamina Ketelile Dalishia
Umkhulu wami inyanga izulu yakha umuzi wasebuhleni yase istate size sasudaka sishintshile manje istate sazi uyasibona ukuthi sinjani ngithi nginibonge eManazaretha ngokwakha le nto kamkhulu ibinhle kanje wase ubiza ke lo muzi wathi mini city manje ngiyabona ukuthi sekela ngakhona ngifuna bonke abantu abakhile lapha kusukela esangweni lelihlalo Simon elinendlema yamaphoyisa njoba sosiwala baphatha amatenda kwa esifisweni senhliziyo kube khona ubugebengu ufuna qaqe izindlu ezakhiwanga ngendlela eseplanini ngifuna iqaqo usuke esigcawini samkhulu inyanga yezulu esidala lendlela yakamagcaba kuze kufike ethempelini isizwe sami uthi iqaqo bese siqala kabusha into esoyenza ibonakale ukuthi imini city le ngiyanicela ke bantwana baNkulunkulu ukuthi onempahla kulawa amadokodo ngifuna kube ibala iqiniso bese siqala sakhe imigwaqo ungabi isidide esinjeya sakhe imigwaqo sakama toilet umuntu angahlupheka etoilet elubude bayefuna uyikhulula bese eduzane lokuyikhulula iqalile nje nganakhela lapha ezantsi laqhubeka nodaka nalo mphahle kuyini akunakhelanga into ebukeka lapha ezantsi wena ngingabukela ubuhle kumina bese nenze ubuhle nani sakuyabona ke bantwana baNkulunkulu ukuthi konke kuhamba ngamagama enkehli lokumkhulu ayishilo ngizokwenza zokubiya futhi umuzi isango libe linye bawungene la wafuciza lwazi umholo wempesheni lo uzubuye uphumela so gijimisa ngaphakathi uzubuye uqale la ukuphungene khona ngoba sifuna lapha kube nesibusiso ngicela ke bantwana baNkulunkulu ngangiphoqi nenzele ukungicela inkosi inbusiso